Iladi Lasekamelweni, iladi labantu ababili. Isibani silayithwa umkhokheli noma silayithwe ngumfundisi. Ngibize ngehamoke mangihloniphisa. Ngithi hamoke. Isidlo sakusihlwa. Abantu abaningi yabashaya lonto. Okwangibuza omunye wathi hawu dokotela ngibuye ngikubona ujima lapha ko Virgin Active. Ngibalekele ukuthi ngibe nesisu. Ngoba nakho lokho kuba nesisu. Kuyawukhanda umthelela ukuthi hamoki ungasakwazi ukuphefumula ngoba umoya usheshe unqamuke. Nginayo imbiza engikhandayo la ekhaya. Kodwa uma uzoyithatha uqala ufone ungibuze ngoba angiveli ngiqale ngembiza. Ngiqala ngensizi. Ngoba mangizoqala ngembiza kuyenzeka ukuthola ukuthi ngunika imbiza. Imbiza ifike kube sengazuthi bekubeka uplastic nje egijimela ngaphezulu. Ngoba amalumbo amaningi adinga insizi. Manje abantu abaningi abayigaya insizi. Umuntu ugijimisa imbiza. Kungakho imbiza ngathi ayisebenzi kubantu abaningi. Kanti uthola ukuthi wena ulale nomuntu wami. Ngizobeka nje into encane engatheni. Yabona makukhandwa induku zokuthi induku yasekamelweni noma isoseji lasekamelweni lingavuki ligobe libheke phansi. Kuthatha ikhanda lofuthu. Kuthatha umnenke. Kuthatha ishongololo. Ngeke ngubalo kunye. Akuthi ilwane ehamba kancane lesi. So manje ke uma ungazange uyifaka insizi kulezi zinto zizovuka kanjani lezi zinto ngoba lezi zilwane zithi mase ikhandiwe mase kuthathwa umunye umuthi othi uvuka kwabafileyo zivuse lento uthi mawuthi uyadibana nomakoti uze la esinyeni sakho la uzogcwala umoya engathi ungasuza ungazi ukuthi wenze njani imbizo iphuzile noma ubhoshe udideke ukuthi wenze njani kanti bekufuneka insizi iqala kungakho la ekhaya ngiqala ngeinsizi before nginika imbiza mase yavuka ibe ubhememe mfowethu ungayigaxela bona iketelo lasemakhaya leli iketelo elimnyama lasemakhaya sasiphopheta kulintuthu ungavuka uyigaxe kulona kanje iketelo uyibeke la igaxele kanje ivukile ubhememe imile kusena ube ngathi umfana omncane osanda kuvuka Babukela Select Africa.